Nina besinakanaka sencwadi bebhalo melimate kwabamhlophe belungu libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba. Wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba. Angandi ngomlomo njengesiqabethu angihlale kuzona ithondo. Mina babone ngoba ndinegazi elaba badudulebe bezecaleni kwami. Bazixelela ukuthi nami sebendidubulile. Kudutshulwa kwabulawa abantu abasishagalolunye emjondolo yasePopomlife eBoyitekong eRustenburg izolo ebusuku. Amaphoyisa athi abantu bebeyihlalele endlini ngesikhathi iqulu labantu abakhuluma isiSuthu bevulela ngenhlamvu. Sizizwa sithobekile kuyintobeko kithi futhi basibeke ijoke emahlombe ukuthi silungise iqembu leNFP. U-Evan Barnes uqokwe njengomengameli omusha we-NFP engqungqutheleni yokuqoka ubuholi ebibanjele eThekwini KwaZulu-Natal. uBarnes udlulisele ogageni uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Kudutshulwe kwabulawa abantu abasishagalolunye eBoyitekong ngaphandle kwaseRustenburg, kanti kusolakala ukuthi imbangela yalesi sigameko umbango phakathi kweyinhlanga ezimbili okubalwa kuzo amaXhosa nabeSuthu. Izakhiwe ingaphezulu kwama-40 zabeSuthu kuthiwa zashiswa zanqonqiswa ngabantu abakhuluma isiXhosa ngomandulo kulonyaka. Lempi ibukeka imayelana nokwebiwa kwemfuyo. Isizathu salento imfuyo yethu ethathiweyo apha ithathwa ngabeSuthu. Sabagxotha bemka bonke sibathisele izindlu zabo ngoba ngumthetho abanawo. Njengoba kuphindiselwa nje iqoqo labeSuthu kuthiwa lidubula abantu abangaphezulu kwama-20 izolo, abayisishiyagalombili kubo bashonele endaweni yesigameko kanti oyedwa ushonele esibhedlela. Nomfezeko Mvunyelwa ungomunye wabasinde ngokulambisa. Badubula beza ngena lapha besilele khona thina. Bafika bashaya one by one. Mina babone ngoba ndinegazi elaba badudulebe bezecaleni kwami. Bazixelela ukuthi nami sebendidubulile kanti bebengekandidubuli. Thandiwe Mampolo ungomunye wabalimele uthi umngani wakhe omkhulu ubekulaba abayishiyagalolunye abadlule emhlabeni. Bengithanda inhliziyo yami yophukile khathazeke kakhulu into eyenzeke kuye. Manje izakhamuzi zifuna ukulungiswa. Thina into besicela ukuthi abantu bakahulumende amaphoyisa ahamba usicelela abantu baseLesotho aba kuqhubeka lento okusenzeka. Beze nabo size sibonisane sibone ukuthi isolution yalento singaphuma kanjani kuyo. Because ukuthi siqhubeka sisilwa kuzofa abantu. Imndeni kulindeleke ukuthi ihlonze idumbu zabathandiweyo bayo kusasa. Ongoti wezombusazwe solwazi mazwe Majolo uthi isinyathelo sobe ngumengameli uJacob Zuma sokhankasela iqembu elisha lezombusazwe sihlose ukudicilela phansi iAfrican National Congress. Lokhu kuza nje emva kokuthi uZuma ememezela ukuthi angeke akhankasele iANC okhethweni lwangonyaka ozayo, kepha kunalokhu uzokhankasela umkhonto wesizwe. Uphinde wanxusa amanye amalungu eANC nawe MKMVA ukuthi avotele lenhlangano entsha. The core values of our movement are unity, selflessness, sacrifice, collective leadership. Ngesikhathi owabe engumengameli wezwe ephimisa lamazwi, akekho owayazi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzoliflathela iqembu elibusayo nelibe yikhaya lakhe lezombusazwe iminyaka engaphezulu kwengama-60. Ongoti wezobuholi usolwazi mazwe Majola uthi lena akuyona indlela yokwenza izinto njengomholi. It's not a correct way of doing things if you are a disciplined cadre or disciplined member of an organization, because this is a mass-based organization and it's an elected leadership which has a certain duration. Kepha-ke njengelungu lekomiti lesigungu esiphezulu se-ANC, uZuma unegunya lokuzwakalisa ukungagculiseki kwakhe eqenjini. Umbuzo omkhulu-ke uthi ingabe lesi senzo sizoba nomthelela muni eqenjini elibusayo. They will injure the ANC because they will confuse people
There are those who will gladly vote for ANC but will opt, others will opt to vote for this party, which means that it will going to weaken and reduce the number of the people who vote for the ANC. Mbukeli endlini zokusakaza SABC sinomhlelo wezokubuswa kwezwe uMzwandile Mbeje ozosicacisela kabanzi ngesinqumo sikalobe ngumengameli wezwe uJacob Zuma. Shandu kuhlale kuyintokozo njalo ukukhuluma nomuntu onolwazi lwezokubuswa kwezwe. Ake sicela usichazele kahle sisho ukuthini lesinqumo sidoba siphi isithombe kakhulukazi ku-ANC. Njoba simenyezelwe nje izolo kusho ngempela ukuthi kunokukhulu ukudideka ikakhulukazi kulabo abasamthanda umsholozi kodwa abangamalungu ANC kube mhlambe nalabo abangeneme kahle ngesimo esiqhubekayo njengamanje kuzokuthanda ukuthi kube nokudidekisa kodwa ke kwabanye bazobona lokhu kuyinto okuzomela beyisukumele phela ukuze bevikele iqembu. Uzokhumbula uma ngabe ulalela lokho ebekade sokukhuluma njengamanje ukuthi kwayena umsholozi wayivame ukuthini uma abaholi behlamuka iqembu uyena owayiphumela phambili ethi noma ngabe unenkinga neqembu nomholi kodwa ungalishiya iqembu. Abanye bazobuza lo mbuzo ukuthi hawu ngoba wayeseluleka kanjena yena wayesenza kanjena into ezokwenza ukuthi izinhlaka ezimbili zabantu zidideke ukuthi kuzokwenzeka kanjani bese kuba ukuthi umuntu ukholelwa kuyini. Laba abakholelwa kuye mhlambe khona abazoqhubeka naye kodwa ke laba abakholelwa kwe-ANC bazoqhubeka naye i-ANC. Nalo ukhetho solusemome Shandu ngonyaka ozayo kuyavotwa. Oqala mhlawumbe liqembu ngabe lizolingenela yini ukhetho nanokuthi akhona yini amanye amalungu eqembu i-ANC ne-MKMVA esingawathole fudukela kulo leli qembu nanokuthi okugcina kungayilimaza kangakanani i-ANC lokhu. Uzokhumbula phela ukuthi njengoba leli qembu libizwa ngokuthi umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe uvele uyingxenye ye-ANC. Iningi labantu vele abayingxenye yomkhonto wesizwe babantu be-ANC vele. Lokho okusho ukuthini na okusho ukuthi labo abazohamba neqembu elisha MK vele babantu abebeseka i-ANC njengoba usubuzile ushilo yena uZuma izolo ukuthi bazongenela ukhetho. Into ke mhlawumbe kuzoyenza ukuthi kuzoba nalo ifuthi kumbe umthelela othize kwi-ANC. Mhlawumbe umbuzo esingawazi ukuthi ngabe umthelela uzoba ngakanani ngoba kukhona phela abasokholelwa ukuzuma uma bebona ehlukunyezwa njengoba esho ukuthi uphethwe kabi bebona izinto ezenziwa kuye bazothi cha ake sihambisane naye kodwa ke ukuthi kuzoba ngakanani lokho ke mhlawumbe kuyohlala lo ukhetho. Yeah, Mshandu ngifisa nje uphethela ngokuthi owayengumengameli wezwe uJacob Zuma sike sabona eboshwe ejele eMtshezi ephuma lezo zinto ngiyacabanga ukuthi izinto ezamphatha kabi. Ingabe lesi sinqumo asithathile ingabe sincike kakhulu ezintweni ezenzeke kuye nanokuthi umbuzo wami ogcina uthi sibonile uMavoso Msimango enye ingwevu ye-ANC nayo ike yathi yesule eqenjini bala phakathi inkohlakalo kodwa ayagcina ekukhulunywe nayo yabuya. Ingabe uZuma yena la xoxo naye khona ngalokho. Into ke mhlambe eyenze ukuthi uZuma egcina ithathe lesinyathelo uzokhumbula uzibekile izathu okunye kwakho lokho ukuthi mhlambe uthi indlela okuphethwe ngayo izwe uphethwe ngokungalingani. Uma ukuthi kuyaqhutshekwa nalenqubo kuyosho ukuthi ngempela abukho ubulungiswa lobu wayesethi ke lokhu akusiyi ANC ayaziyo yingakho ethe angeke kwazi ukuthi ebe ingxenye yale ANC njoba esungulele liqembu nje uthe akayishiye ANC uthe usungulele liqembu ukuze ezoti akula iANC. Uyabona ukuthi basebenzisa ukuthi nomkhonto oqala wasungula umkhonto ngoba iANC naye yayingakwazi ukuthi isebenze ngendlela. Into ke mhlambe omunye umbuzo obuzile ekutheni mhlambe ngabe lokhu kuzokwenza njani mayelana nokhetho mhlawumbe umbuzo wakho ubutheni lokugcina ukhetho selusemome ngabe lokhu kungayiphatha kanjani iANC nanokuthi izokwenza kanjani iANC okhethweni. Into ke mhlawumbe ngicabanga ukuthi ke izokwenzeka njengoba usushilo ukuthi iANC kusale kulindeleke ukuthi isazoba iqembu elizoba likhulu. Umbuzo omkhulu ke cebisa ukuthi ngabe izoba ngaphezulu ka-50 yini noma ngaphansi. Uma ingaphezulu ka-50 kusho izoyiqhubekela ibusele kodwa uma ingaphansi kuyodinga ukuthi icele ukuthi isizwe. Yingakho ke amaqembu njenge-MK ezokwazi ukufika ukuthi hayi sizokusiza thina kodwa kumele wenze lokhu esikufunayo. Siyabonga kakhulu Shandu mina nawe mangathiwa sikhuluma ngezokubusa kwezwe singakhuluma kusekuseni. Siyabonga isikhathi sakho. Mbukeli lo bengikhuluma naye uqweqwe lentatheli osewumhleli wendaba zokubusa kwezwe la SABC uMzwandile wakwaMbeje.
Ivan Barnes uqokwe njengomengameli omusha we-National Freedom Party edlisela ogageni uZandile Myeni ngamavoti ayishumi-8. Le ngqungquthela yokuqoka ubuholi edonse izinsuku ezintathu ibikhungethwe yinkinga efana ukubhalisa ithunywa. Kule ngqungquthela bekuthunywe yena futhi uMzwandile Mbeje. Iqembu iNFP okuyiqembu elaqembuka ku-IFP lamangaza abaningi ngesikhathi libamba iqhaza okhethweni lwalo lokuqala ngqa lohulumeni basekhaya ngo-2011. Ngo-2015 umsunguli walo uZanele kaMagwaza Msibi wahlaselwa isifo sohlangothi esaholela ekutheni kube nombango wangaphakathi wobuholi owadonsa iminyaka. Ngasekuqaleni konyaka-ke i-IEC beyisinikeza leli qembu kuze kube undasa wonyaka ozayo ukuthi lilungise izinxushunxushu zangaphakathi eqenjini. uBansi osanda kuqokwa njengomengameli weqembu uthi okumqoka njengamanje ukuletha uzinzo eqenjini. Njengamalunga esigungu esiphezulu esikhethwe namhlanje sizizwa sithobekile kuyintobeko kithi futhi basibeke ijoke emahlombe ukuthi silungise iqembu leNFP silethe uzinzo sidala ubunye silethe ukuthula bese sihamba siyokhuluma nabo bonke abafowethu nodadewethu abebengekho la ngezathu enizaziyo umphakathi ukuthi bebengekho happy sikwazi ukuthi silungise iqembu lethu kube nezinzo nokuthula nobunye sikwazi ukuya phambili. Kule ngqungquthela yokuqoka ubuholi uMilton Sokhela uqokwe njengephini likamengameli kwathi uTeddy Thwala waqokwa njengonobhala jikelele weqembu. Yize kunjalo-ke kepha kunohlangothi lweqembu eliphikisayo okhona kulo uKenan Mdletshe omile kwelokuthi yena usangonobhala jikelele weqembu. Mbukile sathi qoyito labantu mabesibuya sizokuphathela udaba olutheni. Useyingonyama kanjani inkantolo yasho kahle yathi ukuqoka kwakhe isikubeka eceleni noma iyasidabula isitifiketi. Amalungu asebukhosini bakwaZulu benomhlangano wawo namhlanje esigodlweni sasoSuthu kwaNongoma kwaZulu Natal phakathi kokunye bebhungwa ngakho isinqumo senkantolo sakamuva esihlonze ukuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa kungenzeka ukuthi wagagamela ngokugunyazisile uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu. Asikubona sikwamukele uma usanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi kuthuthule kwabulawa abantu abashaka lolunye emjondolo yasePopomlife eBuitekonge eRustenburg eNorthwest izolo ebusuku amaphoyisa athi abantu bebeyihlalele endlini ngesikhathi iqulu labantu abakhuluma isisuthu bevulela ngenhlamba. Bukela sikukhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzo uyigcina ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola njengoba sinjalo. Amalungu asebukhosini bakwaZulu benomhlangano wawo namhlanje esigodlweni sasoSuthu kwaNongoma phakathi kokunye bekubhungwa ngakho isinqumo senkantolo sakamuva esihlonze ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kungenzeka ukuthi wagagamela ngokugunyazisile uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu. Umhlangano obewethanyelwe abantwana bezindlu zasendlunkulu kaZulu bewubhunga ngokujulile ngesinqumo senkantolo sakamuva esichithe ukuhlonzwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama. Amalunga asendlunkulu athi akulangazelele kakhulu njengamanje ukuthi kube nokubuyisana nobumbano endlunkulu. Namhlanje besinomhlangano ukuzokwethulela indlunkulu ngesinqumo senkantolo indlunkulu egxile kakhulu ukho namhlanje udaba lobumqoka okulwela ukuthi makube khona ubumbano endlunkulu kwase kuba ke lo daba lokuxhumondela kwekamongameli udabeni lwesinqumo senkantolo. Maqondana nokuthi kungabe ingonyama isahleli esihlalweni abasendlunkulu abekade beyingxenye yomhlangano wanamhlanje bakholelwa ukuthi isinqumo senkantolo sikubeka ngokusobala ukuthi isitifiketi sidatshuliwe. Abantu abaningi banokudideka lapho befuna ukuhlaziya isinqumo senkantolo mayelana nodaba kamntwana uMisuzulu ngenza ukuthi bayadideka noma benza ngabomu bese bethi useyingonyama kanjani inkantolo yasho kahle yathi ukuqoka kwakhe
isikubeka eceleni noma iyasidabula isitifiketi. Ngiyabona ukuthi baholelwe ophathe ngomongameli uRamaphosa nongqongqoshe uSenzo Mchunu ngazo zonke lezi zinto akade beyikhuluma engekho beqhambukela ezindabeni zaseNdlunkulu. Ihhovisi likaMengameli wezwe lizothatha izinyathelo zokufaka amaphepha aphikisana nesinqumo senkantolo ephakeme iNorth Gauteng ngodaba lwesihlalo seNgonyama. SABC sisungula uphenyo olunzulu ukuphenya ngeinkontileka zalabo abasebenza njengamatoho ngenxa yeinzolo zenkohlakalo. Inhloko yazindaba la SABC umshweshimnari uqale uphenyo kanti omunye umphathi ongaphansi kweinkontileka yize ube sesule esikhundleni ngokusheshsha. Kusenjalo kukhona ezinye izisebenzi ezizojeziswa. Uthi-ke njengamanje bathatha abantu asebetholakale kule nkohlakalo inkontileka zabo seyinqanyuliwe. I can't give a lot of details given the fact that it involves individual private contracts. But like I said in the statement that actually some of the employees, yes, are facing disciplinary actions involving what you're talking about as negligent to say this should have been picked up, especially given the fact that as the head of news, remember I rely on trust and I base that trust on managers and their line managers until the last person who hires the independent contractors. But it's one of those things that we are scrutinizing. We are very concerned about it because it really is, it's not just the issue of just paying ghost workers. It's the issue of also looking at the you know, how the mechanisms, you know, the mechanisms in terms of making sure that these things don't happen again. So far, the ones that we can really show that we have uncovered is 3, but we cannot really say that is the final number. Hence, I'm saying that it's a wider investigations, which, you know, some of the cases need warrants to be referred to the police. Kucelekele phansi imjondolo ezakhamuzi asethembeni eMilnerton eKapa ngesikhathi kuthungeleka umlilo kodwa izakhamuzi zimatasa nokuzama ukucosha okusalile ukuze kwazi ukufihla ikhanda kanti kubikwe nokuthi lo mlilo ucekele phansi imjondolo engamakhulu. Izakhamuzi zasethembeni eduze kwaseMilnerton zisale zicosha okusele ukuzama ukwakha kabusha amakhaya azo emva kokuthungeleka ngomlilo kukholakala ukuthi umlilo uthungele imijondolo engamakhulu abantu basala dengwane. I must spend a lot of money now. Now I don't have the money now. I'm going to struggle to build this house. I don't know what I'm going to do now. Unfortunately, everybody knows that we can't be well because like almost our sheds burnt down. Then we called the firefighters earlier on around 4 o'clock, but they tried to fix the problem, but it was unstoppable. Uphenyo luyaqhubeka ukutholakala ukuthi bangaka abantu abakhahlamezekile kanti inhlangano iGift of the Givers izohlinzeka ngosizo kubona bonke abakhahlamezekile. We will be here for the next 5 to 7 days. We will be assisting every day with hot meals. Tomorrow we will be rolling out mattresses and blankets as some of the members are staying with family members. We spoke to mothers who had to send their children out of this area to go live with family members. We'll be assisting them with baby care packs, toiletries, etc. Iziphathimandla zithi isibalo sabantu abakhahlamezekile kanye nemijondolo ecekeleke phansi kungenzeka senyuke emva kokuphothulwa kophenyo. Izakhamuzi zaseThohoyandou eLimpopo zithi ikhathazekile ngokwenyuka kwezinga lobugebengu kule ndawo. iThohoyandou seyaziwa kakhulu ngobugebengu esifundazweni iLimpopo. Ngokwezibalo zamaphoyisa zakamuva, iThohoyandou ibalwe emadolobheni anobugebengu obuphezulu eNingizimu Afrika. Buphezulu ubugebengu obufana nokubulala, ukudlwengula, ukuthumba kanye nokuphanga. Izakhamuzi zanesihlangano ezizimele zithi ukuphanga kwamabhizinisi, ukugqekezwa kwemizi kanye nokubuya kwezimoto into yamihla yonke. Uthi muva nje kubulawa elinye ilungu lomphakathi kanti futhi ayenyuka amacala odlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Ezinye izakhamuzi zicela ukuthi kutshalwe amanye amaphoyisa eThohoyandou kanye nezindawo ezakhelene nayo. Ethula inkulumo ngosuku lokubuyisana umengameli uCyril Ramaphosa uthi uyazizwa izikhalo zezakhamuzi malunga nobugebengu futhi kuzothunyelwa amanye amaphoyisa ezweni lonke. Last year in Sona this year I announced we are going to add 10,000 police. Last year we added another 10,000 and next year we will possibly add another 10,000.
we are adding more police. And it's actually a joy. It's actually a joy to see these young people signing up for the police. Amaphoyisa eLimpopo athi asebenza ngokusikhandla ukunqanda ubulelesi esifundazweni. Athi kungezwe amaphoyisa azobhana nodlame lemndeni kanamacala okunyukubeza ngokucansi. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Siyabuya. Hayi-ke nina bakaMbombosho Omnyama ziyaguqa lapha besikuphathele zona nakusasa iy'ndaba zesiZulu zizobe zikhona emini ukhona usakhiwa kwaSokhela kanti ntambama likhona ihlabangane elimhlophe qwa noxolo kwamwali kusakahle.